siyimisela ukumvikela, siyimisela ukuyivikela into kaMntwana uMagogo. Ningesabi. Ngeke singene ey'ntweni ey'ningi nina bendlovu. Ngifikelwa umunye nje uma ngiphakathi kwalendlu, ngobe ngifika ngihlale nomntwana la ebusuku kungekho umuntu, ngihambela. Uyazi umntwana ubaba omdala, ngake ngafika nomntwana ubabekazi uyazi, bengifika mina ngihlale nomntwana la. Yingakho kwathi noma kukhona izinto ezenzakalayo ngathi umuntu omdala akufuneki uyilandele isiqaleziso kuye. Umntwana ukuhamba elihlanzele igama lakhe, bengingalindele ukuthi khona engeza kimi azokukhuluma ngingane ngoba ngumzukulu wakhe, kodwa-ke ushilo ushenge wathi azivale izinto zingakhulumi. Ezinye lokhu bekufanele ngikwedlulise ngoba ngangizwa ngenhliziyo emhlophe nothando benginalo nomntwana. Lezi zinto zethu bathi laba bantu laba siyawabona amandla abo ukuthi mangakanani. uNkulunkulu wabanika amandla okuxhumana nemvelo okuyilawula imvelo, bathi sizowaqeda. Yingakho bathi noma besuka lapha befike eNgilandi basho bathi thina akekho uNkulunkulu. Lesithi siyayikhonza sithi uNkulunkulu kayikho. Siyanisizwe sikhonza uNkulunkulu ngempela. Yingakho-ke mina nginguSimakade ngimile endaweni engikholelwa kuyo futhi engingeke ngifune iphazamiso omunye umuntu. Yingakho ngisho ngithi isilo salafondini nesilo sasosuthu kasihlukunyezelwanga umhlaba kuphela, kodwa belungu bawabona amandla obungcwele bekwamakhosi, babona ukuthi akabawa abona umuntu hayi ngizohamba nazo siyageza umkhulu wakho angahlali kuyo okubhitla